Ngicela ukubuza la ukuthi excuse me. Yikuphi okungcono ngombono wakho kulokhu? Ngesikhathi se-apartheid kwakuney'ndawo ey'bhaliwe ukuthi ezabantu abamhlophe kuphela, whites only. Ngapha kuney'ndawo zabantu abamnyama, blacks only. Okwakufanele bangene kuzo. Kungaba amathoyilethi, kungaba into ey'ningi ngabala kushona la. I-decision eyayenziwa ukuthi lokhu kufanele umuntu omnyama, lokhu kufanele umuntu omhlophe, yayenziwa uhulumeni wangaleso sikhathi owayephethe apartheid. Kwakubukwa isikhumba ukuthi umuntu onjani, bese enikwa i-service ngokwesikhumba sakhe. Excuse me. Ngicathi angeke ngibe nganda kakhulu nge-apartheid ngoba vele iningi lethu siyazi ukuthi yayisebenza kanjani, nomlando wayo sesiwuzwe kaningi. Kukhona into engifuna sithi ukuyibheka kancane. Excuse me. Since 1994 njengoba manje ku-2026, ake sibuke izinto ezenzekile kulo hulumeni oholwa abantu abamnyama noma lo hulumeni ovotelwa abantu abamnyama, ukuthi kukhona yini umehluko omkhulu ocacile nobonakalayo endleleni owenza ngayo izinto compared to indlela owayenza ngayo apartheid. Mina njengomfukamkhonza mangithatha ukubheka, uyabona noma ngabe ziningi kangakanani izinto ezinhle okukuthi lo hulumeni lo wabantu abamnyama uzenzile. Uma kodwa kuwukuthi kukhona okubi nokubuhlungu okwenzayo kubantu, ngicabanga ukuthi mina loko okubi nokubuhlungu kufike kugqibe konke nalokho okuhle okwenziwe lo hulumeni. Because uma nawe manje ungathatha amanzi a-clean uwafaka ejekeni, amanzi a-clean lawo, bese uthatha nje iconsi ulethi qo kulawo manzi, iconsi le-poison. Lawo manzi lawo nakuba emaningi egcwele ejekeni kuyiwona a-clean, kodwa iconsi elincane lika-poison malike langena lapho, yikuphi okustrong kakhulu njengamanje kuleli jeke between la manzi a-clean nale consi lika-poison? Iqiniso elikhulu ukuthi u-poison iwona njengamanje strong ukudlula lawo manzi. Ubufakazi balokho, la manzi lawa ngeke manje esaphuzwa ngenxa yeconsi lika-poison. Uyayizwa leyo nto? Ngizama ukuthini-ke ngalokhu? Ngizama ukuthi noma ngabe yini njengamanje enhle eke yenziwa yilo uhulumeni wabantu abamnyama kusuka ku-94 kuza ngapha, uma sibheka izinto ezimbi ozenzayo manje noma izinto ezimbi ozenzile kule minyaka engikhuluma ngayo, awucabangi ukuthi konke lokhu kwenza abantu ukuthi banganaki noma ungathini noma ungasilandisa uthini ngokuthi nenzeni nisekuhulumeni all that, noma ungasitshela ini ngomlando wakho ukuthi uphethe, uma nje kuwukuthi manje thina this is the poison that we are feeling now, we don't care about the whole of the clean water noma lawo manzi nisitshela wona agcwele ijeke, thina manje sesibheke lo poison eniwufake la ejekeni, yiwona esiwunakile, uyababa, uyingozi, ngeke size siwamukele. Injalo nje bafowethu. Uyabona njengamanje into eyenzakalayo kulo hulumeni osiphethe
Ibuhlungu kakhulu ngoba okokuqala lento yenziwa abantu abamnyama against abantu abamnyama. Umuntu omnyama uhlukumeza umuntu omnyama. Yini for example eyenza ukuthi njengamanje mangabe umuntu ezothathwa afakwe emsebenzini kuqale kubhekwe kuqala ukuthi loyo muntu ungowaliphi iqembu lezepolitiki. Yini umehluko okhona ke manje kulo hulumeni wabantu abamnyama uma uqhathanisa ne-apartheid. Uma kuwukuthi lo hulumeni okhona uzothi asibuke kuqala laba beqembu lethu ukuthi singabafaka kuphi, lokho okubizwa nge-cadre deployment. Iqiniso elingenakuphika bafethu ukuthi ey'khundleni ey'ningi ezikhona njengamanje ey'phezulu, strategic positions e-South Africa ziphethwe ngabantu abangadeserve kwakuba khona lapha. Baphethe kodwa yibona abakuma-positions enza ama-decisions amakhulu ngaleli zwe. Some are not qualified. They are there ngama-fake qualifications. Kulo kuyavela nanaku kuma-commission nama-ad hoc committee. Kuyavela. Baphethe kodwa baphethe abantu abafundile. In short, abantu abangafundanga baphethe abantu abangafundile. Uyayizwa leyo nto? Bashaya isicathulo phezu kwabantu abafundile naba-qualified for those jobs. Laba bafakwe ngokwe-cadre deployment. Ufakelwe ukuthi siyakwazi uyimember yale qembu lepolitiki eliphethe. Uyibizani leyo nto? What's the difference there between umbuso wethu wabantu abamnyama no-apartheid manginjalo? Mina ngizothi impela baqinisile la bathi ngathi kwakungcono nangapha apartheid. Kungani ngithi kwakungcono? Yingoba ku-apartheid vele sasibandlululwa ngabantu abangafani nathi. Uyayizwa leyo nto? Abangawazi ama-struggles wethu njengabantu abamnyama. Kubuhlungu kakhulu ukuhlukunyezwa umuntu wakini ofana nawe ophuma endlini nawe. Ngoba phela mangabe uhlukumeza umuntu wakini kanje kufana nokuthi uhlukumeza your biological sibling. Uyayizwa leyo nto? Your biological brother or sister ngafishane. Wena uyamcindezela. Loyo muntu loyo mangabe angathola ukuthi nguwe omcindezelayo wena bhuti wakhe, wena mama wakhe, wena baba wakhe, vela ngathi uyazi bekungcono ngisahlukunyezwa umakhelwane. Kodwa ubuhlungu engibuzwe kakhulu ukuthi mase ngithola ukuthi ngihlukunyezwa umuntu engihlala naye endlini oyigazi lami. Iyona nto eyenzakalayo kuhulumeni wabantu abamnyama njengamanje. Usiphethe ngensila singabantu abamnyama. Kuqashwa abantu ngokweqembu ukuthi kuningi kukhalwa njalo ngaleyo nto lo all over. Cadre deployment ayikho just up there kuphela, even lapha phansi. Imisebenzi le lapha phansi komasipala nakuphi. Into ebukwa kuqala laphayana kulabo abaphethe ukuthi lo muntu esizomqasha masimqasha ume kanjani ngokweqembu lethu thina esizomqasha. Uthini ngalo? Ukhuluma thini ngalo? So mangabe simqasha lowo muntu noma ngabe unawo ama-qualification noma ngabe akanawo, it doesn't matter as long as thina simazi ukuthi uhamba nathi. So phushela eceleni lo qualified for this position ozokwenza le position le ibe effective kulento efunwayo for i-service delivery. Kodwa lo muntu simthathe simbeke eceleni sifake lo wethu ohambisana neqembu lethu. What's the difference between us masenza kanje ne-apartheid? Yikuphi okungcono? Yingakho umbuzo wami sengiphetha uthini umbono wakho? Yini engcono between uhulumeni wabantu abamnyama ne-apartheid uma kuziwa kuma-decisions enziwayo makuqashwa
noma kunikwa abantu ama-services. Ngiyabonga.